Siyanibingelela egameni lenkosi. Amen. Amen. Onamkelayo uThemba okaMaziba akahamba yedwa uhamba nomzalwane ngapha. Igama lami uAaron uThemba wakwaMkhwanazi. Siyabonga ukuba nisijoyine kule platform. Ngambe kokuba sicale isifundo sethu sesithathu sizoqela ubaba uMkhwanazi asivulele sona ngomkhuleko. Singavala amehlo uma sikhuleka. Baba wethu othandekayo osezulwini egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga umusa nothando usivumele ukuba size ngaphambi kwesihlalo sakho sobukhosi. Cela usibusele lesifundo, ubusise futhi nabalaleli ngegama elihle linamandla lenkosi yethu Jesu Kristu siyakhuleka. Amen. Amen. Namhlanje sikhuluma ngesifundo very interesting esimnandi kakhulu. Lesson number 3 ethi umshado waseKhana. Siyasazi sonke le story. There's a very kuna okuningi okukhulunywayo lana, but into edume ngaso ukuthi uJesu wayenza isimanga kulomshado. So sizothi singene kuverse lethu lekhanda elitholakala kuJohn 2 uverse 5. Lithi konke akushoyo kwenzeni. And then amazwi esiwathola ku Desire of Ages page 150 athi Jesus began the work of reformation by coming into close sympathy with humanity. Waqala umsebenzi wokuvuselela ngokuthi azwelane nabantu. Kukhona ukuthilo ongakuphawula baMkhwanazi ngalamazwi? Yes, siyabona lapha ukuthi ngempela inkosi yethu yeza lapha emhlabeni ukuthi ibe usizo eluntwini. Yebo. Ukuthi asincedise kulempilo esiphilayo. Sizothola ke ukuthi uzwelana nathi kanjani, yini emqoka ngalomshado waseKhana. Sizongena ku Sunday okulesson yethu yokuqala ithi uKristu uqala umsebenzi wakhe. Ukuqala komsebenzi kaKristu. Umbuzo wokuqala uthi wona wawuqala kuphi umsebenzi uKristu? Basinikeze iverse laphana kuJohn 2 verse 1 and 2. Lapha siyathola ke ukuthi njengoba umzalwane uMaziba bekase eshilo ke ukuthi lempendulo sithola kuJohn 2 verse 1 and 2 ithi ngosuku lwesithathu uJesu waya eKhana yayiseGalili. Uma efika lapha ke wayehambisana kanye nomama wakhe nabafundi bakhe baya ke emshadweni. Amen. Amazwi esiprofeto athi akazange waqala umsebenzi wakhe ukuthi azibonakalise kubaphathi bezenkolo ngaleso sikhathi, abaFarisi namaSanhedrins. Kepha wakhetha ukuthi aqale umsebenzi wakhe emshadweni ukuthi abonise abantu ukuthi uyahambisana nomshado futhi uyajabula kanye nabo. And then umbuzo wa number B uthi ngembi kokuba kuphele umshado kwayenzakala ini? Yebo, sibona ke umama kaJesu weza kuye. Ufika kuye uthi laba bantu laba seyiphelile ke iwayini. And then ubatshela kanje uthi sekunenkinga phela la. Lento eyenza umqimbi ube mnandi ayisekho. Sizothola ukuthi uma wamphendula wathini. Futhi okunye ke okubalekile ke lapha mzalwane kuthiwa ngalezo insuku lezo bokungafani namhlanje. Namhlanje umshado ungaba ilanga eli1 o ngesisikhathi ungaba ngomgqibelo ube ngesonto kwabanye abantu, but normally nje umshado uba ilanga eli1. Kulezo insuku lezo bathi umshado wakuba nezinsuku ezithize. So kuyabonakala ke ukuthi abantu kwakumele kube na enough supply uma uzogcina abantu izinsuku ezingaka. Enokuthiwa uma bathi bekungamani kuphele yonke into, hayi iwayini. Uma kuphele iwayini bathi bekubonakala kahle ukuthi ivakashi zakho aziphathekanga kahle kanti nawe awunayo impatho. So yila uKristu wa decide ukuthi aqale khona umsebenzi wakhe wobuvangeli. Asiye ku Monday ithi uJesu nomamakhe.
kuMonday seyaqhubeka indaba yomshado ithi wayenzani umama kaJesu and then beyithini impendulo kaJesu kumamakhe. Lapha ke sitholile ke ukuthi uJesu uthi hey laba bantu abasenayo iwayini iphelile. Uyabuza ke uJesu ubuza umama uthi kunakwenza kuni, and uma ephendula uthi woman, what does this have to do with me? Ene ithi indlela aphendule ngayo beyibukeka ngathi urough noma ngathi umphendule ngendlela edelelayo kumamakhe. Kepha lana ithi bekuyisiko lokuthi babonise inhlonipho ngaleso sikhathi uma ukhuluma nomuntu omdala uthi woman noma umbize ngomfazi uthi mfazi ngingena kuphi mina nokuthi bona sebaphelelwe iwayini na. But ithi bekaphendula lokhu okusemqondweni wakhe hayi lokhu bekakukhulumile, ngoba lapha phezulu ithe bekafisa ukuthi uJesu azibonakalise ukuthi indeed unguye uMesaya. Singaku number B. Yebo siyaqhubeka. And then unumber B uthi wayenzani uJesu noma wayenzani umama kaJesu kuzo izisebenzi. Yebo umama kaJesu uthi kulabo bebekhona ngaphambi kuba siqhubeke mzalwane uJesu uthe kumama wakhe ihora lami alikakafiki. Yebo. Wathi isikhathi asingakafiki. Then uyatshela ke laba abayizisebenzi lapho uthi yonke into azontshela yona ngicela ukuthi niyenze. So as a brute or ngalendlela lebeka rough ngayo bheka uJesu yamphendula kulomama macedile uphuma kuye. Kepha lo mama uthi konke lokhu azothi nikwenze ngicela nikwenze. After athe ihora lami alikakafiki singaba nombuzo nyana ukuthi bekasho ukuthini mathi ihora lami alikakafiki. Bekasho ukuthi isikhathi sami sokuthi ngizibonise njengoMesiya asikakafiki okwamanje, ngoba umama kaJesu bekafuna ukuthi babone phela. Ngithi siyazi abazali banokuthi bazigabise bazibonakalise ngabantwana babo. So uJesu bekakhuza loyo mqondo kumamakhe. But lana uthi konke lokho azothi akukhulume kini kwenzeni. And then ithi lento lena isiyama kanjani thina namhlanje njengabalandeli bakaKristu. Uma sibheka njengabo abalandeli bakaKristu kuningi lokho esikutholayo okubhaliwe eBhayibhelini. So ukuze siphile kangcono siphile futhi impilo enhle kungafaneleka kungalunga futhi njengoba abafundi bakaKristu umama wabo abatshela ukuthi yonke lento azoyisho yenzeni. Nathi singaba ngabantu ababusisekile namhlanje uma konke lezilayo esizithola eBhayibhelini sizozilandela njengoba zinjalo. Because uthi konke lokho akushoyo kwenzeni. So isho ukuthi when it comes to entweni zeBhayibheli singafaki okwethu. Lokhu izwi likukhulumayo masikwenze njengokusho kwalo. Asiyeni ku number 3 ithi iwayini likaKristu. Unumber A uthi before siya ku number ku Tuesday asiyeni ku C ukuthi wabe seathini uKristu kuzo izisebenzi zalapha emshadweni. Impendulo yethu sithola ku John 2:6-8. Lapha ke siyathola ukuthi kwakunezimbiza ke ezazikhona lapha uma bexoxisana bekhulumisana. Uthi uJesu kubo lezi zimbiza lezi thathana amanzi nigcwalise amanzi kuzo lezi zimbiza. So siyabona ukuthi why bekathi konke lokhu azothi antshele kona kwenzeni. Kune crisis, kunesidingo la, kunenkinga. Iwayini liphelile. Yena instead of ukuthi attend to the situation uthi wonke lamabhodo lawa noma yonke lemiphongolo igcwaliseni ngamanzi. Kuthiwa beyi6 lemiphongolo. Bathatha bagcwalisa ngamanzi. Ayina sense. So yingakho into zenkosi azidinga ukuhlakanipha kwethu. Zidinga nje thina ukuthi simthembe njengoba yena akhulumile. Bayenza bathatha amabhodo bawagcwalisa. Bagcwalisa leza imbiza zoyi6 ngamanzi.
Yes, then uthi kubo ke uma senicedile lo muntu okuye ophethe umcimbi lona thathani nihambise nifike ninike yena. Just like that, problem solved. Bathela amanzi, mabacedile bayalinda. Uyabatshela ukuthi akheni ke manje lamanzi, hambani nowanikeza kulo ophethe umqimbi. Asiqhubeke. Yes, ngaphambi kokuba siqhubeke mzalwane, okunye kumele sikuphawule ukuthi uma befaka amanzi kulezi zimbiza kuthi bafake zaze zagcwala zafinyelela kwisilinganiso. Zange bathele nje amanzi halfway bayeze. Ngiyathemba ukuthi kuyisifundo esiza nakithi namhlanje ukuthi whatever into esiyenzayo we must do it to the fullest. Amen. Abazange bathela bakoba ukuthi kwenzakalani. Bathela agcwala to the fullest. Asambeni ku Tuesday uthi iwayini lika Kristu. Uma le wayini balinikeza ebantwini, umphathi mqimbi watheni wakhomenta wathini ngale wayini? Yes, uthi ngokwenjwayelo, you know, uma labo ubamamile bafika ubanika the good wine ukuthi abantu babone ukuthi bamukeleke kangakanani. Uthi kepha lento le eyenzakala la ayivamanga ukuthi the good wine iserve last. Kwaba isimanga. Yes. Ithi wena uqale ngalokho okugcinwa ngakho. Usinikeze iwayini elingekho mnandi. La sesiphuze saba enough so letha iwayini elihle. Ithi bekuyinhloboni iwayini leli uKristu walenza lapha emshadweni. uIsaya 65 verse 8 uyasitshela. Lapha ke siyathola uma sibheka kuIsaya 65 verse 8 ukuthi leli wayini leli elatholakala lapha kuthiwa kwakuyiwayini elicocekile, you know, not njenganamhlanje. Namhlanje uyabona ukuthi uma kwenziwa iwayini kuba khona nokonakala. Into engitholile lana kuthiwa iwayini lihluka kabili. Kukhona eliboliswayo kuthiwa it's fermented ngesingisi, and then kukhona elingaboliswa lekuthina silibiza ngokuthi ijuice. And then manje siyazi the more iwayini lihlala libola kakhulu is the more lidura. But lana kuthiwa le wayini leli uKristu wabanikeza lona bekuyi juice, belinambitheka ngathi i-grape juice ngoba uIsaya 65 uthi wabanikeza i-grape juice bayiphuza. And ithi le wayini leli belinceda nasekuzempilo naku health, ithi ezempilo zabo, and then lincedisa futhi naku appetite yabo futhi. Yes, futhi okunye esikuphawulayo kuthiwa kulo iwayini leli likhona lapha you must not destroy it. Leli wine elikhona lapha kuthi uthi leli wine libonisa ukuthi ekupheleni kwako konke naye uKristu you will not destroy his people. Uthi liyekeni lisale lapha ya. Add on top of it. And then kuthiwa imibhalo ithini ngale wayini leli elibolisiwayo noma leli elidakanayo, ngoba lana sitshelwa ukuthi basically sonke siyazi ijuice ayidakwana nanoma ungayiphuza kangakanani, instead iyaqhuma. So le ithi uthini umbhalo ngale wayini leli elidakwanayo? Yes, lapho siyacaciselwa ukuba leli wayini elidakanayo lingumkhohlisi, ngoba uma umuntu eliphuza kuthiwa uma umuntu angaliphuza lelo wayini lelo akanako ukuhlakanipha. So it's clear ukuthi uJesu wayengeke ayenzele abantu iwayini abazodakwa bese baba inhlekisa ebantwini. Yes, and futhi uma cedelela Izaga uthi uqalekisiwe loyo ozothi athathe isiphuzo esidakwanayo asinikeze kumakhelwane wakhe. So inhloso yonke inhloso kaKristu lapha emshadweni bokuthi abalethele okusha okuzothi kubakhulise esimoyeni,
okuzothi futhi kubavuselele nakuzo kuzempilo. Singachubeka manje. Yes, singachubeka mzala. Sizothi siye ku Wednesday kulwesithathu. Ithi uKristu uyasibonakalisa. Christ example at social gatherings. Kuyo imicimbi uKristu usinikeza umzekelo ukuthi kumele sibe abantu abaziphatha kanjani uma sifika emicimbini. And then umbuzo wethu number A. Yini le uKristu wayifuna ukuthi ayibonakalise ngokuthi aye lapha inhloso kaKristu. Lapha sithola ukuthi inhloso kaKristu uma singabheka namhlanje sibona abantu abaningi ngendlela ababhubhiswa yiwayini ngakhona. Abantu bayaphuza ngendlela emangazayo and futhi leli wayini imizimba yabo iyonakaliswa yilo leli wayini. So uJesu uma ebenzela ngaleso sikhathi wayibheke kwisikhathi esiphila kuso namhlanje ukuthi abantu kumele balibalekele iwayini elidakwayo. Njengoba namhlanje abantu bebatsho uma bakhuluma namhlanje uma behleli bephuza bathi hayi uJesu wanikeza abantu leli wayini. Kanti Yesu wabanikeza uJesu iwayini, but akusile wayini leli thina esithi wabanikeza lona. Leli lidakwa nayo. Lana ufundisa abantu ukuthi dlalelani kude newayini. Dlalelani kude ekudeni newayini. And then ithi masichaze indlela yokuziphatha le uKristu bekafuna ukuthi ivangeli lilethe. Yes, lapha kuMateyu 11 verse 29 uthi wonke umuntu odlula ebunzimeni uthi ozani kimi nifunde lapha kimi. Thathani leli joka lami ngoba ijoka lami lilula. Siyothola ukuphumula uma sithatha ijoka lika Kristu. So lokho kuyasibonisa ukuthi uKristu ubheka abantu abazwele. Abantu bathwele kanzima. Abantu bazithwalela zonke inkinga zabo. Uthi lethani kimi nithathe elami ijoka ngoba elami ijoka lilula. Amen. Ene ithi lana uKristu usifundisa ukuthi njengamaKristu kumele sibe abantu abanobuntu. Abantu abasociable angazi ngayichaza ngithini. But akumelanga sibe abantu abazitshelayo. Kumele ukuthi cause lana ithi akazange waqala wazihlanganisa nalabo usaziwayo. Waya nje lo mshado lo bekuumuntu bekangaziyo but uJesu wakhetha ukuthi attende lapho. No comment. Yes, futhi esikubonayo lapha uJesu wayefuna lapha ukuthi asifundise ukuthi singa depend kwiself. Yes. Yabona ukuthi mina yonke into uthi move away from that. Ubonisa ukuthi why umuntu osocial okwazi ukuthi ahlale nabantu. So lapha uma kunomshado ukuthi uJesu naye wahamba wa socialize. Singathi wafika wasocialize nabo wabona izidingo zabo ukuthi ngabe laba bantu laba badingana. Wafuna futhi nokuthi anciphise umthwalo labo lo bebanawo, because those people we should imagine they were stressed uma iwayini seyipheli. Namhlanje abantu sindlula kwisikhathi esifana naleso. People are stressed financially, emakhaya, imisebenzini, socially, kunezinkinga eziningi esikhona. And we try so much ukuthi lezi zinkinga sizisolvele thina. So Jesu no, thathani yonke into eninayo okuyinkinga nilethe kimi. It's a good lesson le asinikeza yona. Kanti abantu kumele bambone kithi uKristu ngoba ithi lana bekangakhethi ukuthi ihlanga noma social status noma ukuthi unani ufunde kangakanani ungubani. Ithi akumelanga senze njalo. Asikhumbuleni ukuthi ngalesikhathi sikaKristu abaFarisi bekuyibo laba abantu laba bokuthi abahlanganyeli nabantu abangqolile. Kepha uKristu meza la
bekafuna ukubonisa abantu ukuthi mina Kristu angikhathalekile ukuthi ungubani, unani, uvelaphi. Engikukhathalele nje ukuthi wena letha ijoko, mina ngizakuthula. And then ithi healthy social interaction. Yes, ukuhlangana nabantu okubonisa ukuphila. You know ukuthi because uma singabheka lesi sigaba lisitshela izinto ezenzakalayo namhlanje. Ungabheka uma kuzoba khona abantu abaphakemeyo. Laba abantu uma befika bahlale lapha abahlangani nabantu. So Jesu wayefuna ukusibonisa ukuthi kumele kube khona lokuhlangana okunempilo. Ukuthi wazi yehla uye phansi ufinyelele lapho uzokwazi ukuthi uphilisane nalaba bantu. Yebo, njengoba usho umbuzo wethu wa number A uthi wona yini le uKristu bekafuna ukusibonisa yona afuna ukuthi siyenze ibe isihlukaniso kulokhu bebaphila sikona abaphathi izinkolo ngaleso sikhathi naye lokhu wafika wakwenza emshadweni. Yes, lapha kwi Proverbs 18 verse 24 uthi loyo ofuna ukuba umngane akabonise akazibonakalise ukuthi ungumngane, and futhi umngane wangempela kuthiwa uhlala anamathele emntwini kube ngathi umfowabo. So yilento is this relationship uKristu bekafuna ukuthi abafundise yona. Laba bebaphethe ngaleso sikhathi leso bebangafuna ukuhlangana nabantu bezizwe, ngitsho nabantu babo, even laba okungabantu ababaholayo abangasibo abantu bezizwe, nabo bengafuni kuba bahlangane nabo bazi izinkinga zabo kuba bandlula kweziphi inkinga. So kusho kona ukuthi uma uthola umngane umfowenu wesibili, ngoba laphana ithi lo ozothabe nabangani yena qala uzothabe loyo muntu loyo oba olungile onobuntu. So uma uthi nomngane mara uboni loyo mngane njengomfowenu, hayi kusho kona ukuthi kusamele ube nomunye umngane, kumele uthole umngane. Unumber B uthi ekuhlanganeni kwethu nabantu yini kumele kube inhloso yethu masihlangana nabantu, masimithana nabantu, yini okumele kube mqoka kithi? Yes, akumelanga ukuthi uma sibona kwizikhathi esiphila kuzo abantu kaningi uma bekhulumisana nabantu bakhuluma ngeweather, bakhuluma ngazo zonke lezi zinto, kepha thina kuthiwa uma sihlangana nabantu injongo yethu enkulu ukuthi sizuzele uKristu imiphefumulo. Ithi lana indlela esingazuzela uKristu imiphefumulo ngakhona, indlela esibabheka ngayo, indlela esizothi sibaphathe ngayo, indlela futhi esizothi sikhulumisane nabo, kumele babone uthando kithi obangakase balibona kwenye indawo. Yikho lokho kuzothi kuzuze umuntu. Uma umuntu afile ukuthi hayi man ubaba uMkhwanazi uyangizwisisa, uyangunderstanda ukuthi ngithwele kanzima kanjani, hayi ukuthi ngivele ngithi ngihleke naye, hey sikhulume ngeChiefs, sikhulume ngeweather, sikhulume kumele sibabonise ukuthi siyabakhathalela. Yes, noma abantu bandlula ebunzimeni, amazwi esizowakhuluma uma abantu balingekile, indlela esizobabheka ngayo, indlela esizokhuluma ngayo nabo fanele ibonise kuba singamaKristu wangempela. Lana kunamazwi athi wonke umuntu othi ungumKristu makasebenzele umuntu wesibili, like nelisa izidingo zalomuntu ohlangana naye. Ithi akumelanga sibonise abantu ukuthi kuyabhora ukuba umKristu. Manje impression bazibuza ukuthi ngoba nina ngamaKristu nihlala nibhorekile impilo yenu inzima. Ithi sibonisa umfanekiso wrong noma omubi ngokuba umKristu. Ukuba umKristu kumele ube umuntu ojabulile, wonke umuntu mahlangana nawe kube na that happy environment around wena. Yes, siyabonga mzalwane, sibe nesifundo esihle ngoba lapha siyakhuzwa ukuthi akumelanga sibe abantu aba self-centered. Yonke into is about us and us. Mele sibheke the interest of the other people. Amen. Kahle ukuba ngumKristu
kusho kona ukuthi wena uzakamuva lo munye umuntu umbeka kuqala. Into bebayigcizelela lana ukuthi masibeni ngabantu abanobuntu masibe nabantu abafunda ukuzithiba. Inkosi ngathi ngasibusisela lesifundo besinaso egameni lenkosi siyakhuleka. Amen. Sizothi sivale amehlo uma sikhuleka. Baba wethu wasezulwini, siyawubonga Nkosi umusa wakho nothando othe waba nathi, wakwenza kwaba impumelelo kuba sifunde lawa mazwi. Kwangathi kungaba yilamazwi azothi angene enhlizweni zethu, asakhe asivuselele Nkosi, avuselele nembeza bethu, asenze sibe amaKristu angqono kunalokhu besiyikho ngemva kokuba sivule izwi lakho. Sikhulise othandweni, siqinise ekukholweni, usiphe inhlakanipho Nkosi, usiphe namandla ukuthi sikwazi ukuthi siliphile lethando esilifundisayo naleli sifunda ngalo. Sibonakalise kithi ukuze sizokwazi ukuthi sizibonakalise kuwo umhlaba nasebantwaneni bakho. Sicela usenzele lokhu nokunye singakucelanga ngayo Inkosi yethu Jesu Kristu siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga ukuthi nibe nathi, siyanimema futhi ukuthi sijoineni futhi kulesifundo esizothi silandele eku lesson number 4. Amen.